Umhla ka4 namhlanje ku2025 izizomdletsheni ikhwama bonke amabhinqa nation aphalela khona lana. Angifuni ukukhuluma kakhulu namhlanje nginobaba nginofudo odala ingqonqo bathi uAli Mgube. Futhi akukunike ithuba ubingelele nanokuthi sichazele kabanzi ngomcimbi wanamhlanje oyindumezulu kangaka. Ngiyabingelela kakhulu kubabukele emakhaya. Mfowethu angazi ukuthi ngizochaza ngithini into eyenziwe igcokamelisha endaweni yangakube eMdletsheni. Ngifisa ukubongela umphakathi wala eMdletsheni ngokuba neqhawe elifana nomthandeni elithandwa umhlaba wonke kodwa elingayikhukhumezi ngokuthi likhumbule ngaso sonke isikhathi ukuthi kunomphakathi wangakubo okufanele ukuthi mayisekuleli izinga akilo angawukhohlwa. Ngimshayela ihlombe kakhulu umthandeni imicimbi enjena sijwayele ukuba naye endaweni esemadrobheni kodwa yena ukhethe ukuthatha indumezulu engaka yomcimbi azoyiletha ekhaya ngakubo nomkhulu asebadala asebehola ipension nodadewethu abahlala emakhaya abaganile. Kuyinto enhle kakhulu ukuthi abakhumbule nabo ukuthi azobabonisa ukuthi mangabe singekho emakhaya siseyindaweni zokusebenza emadrobheni thina sisebenza muphi umsebenzi sinjani mangabe siphakathi kwabantu ngoba ngicabanga ukuthi emakhaya isikhathi esiningi abantu bakhona akulula ukuthi becabanga ukuthi nathi siyaba phakathi kwabantu futhi ukwazile ukuthi into enhle ayilethe ekhaya ezoyibonisa abantu bangakubo wangayihambisa edrobheni ngoba vele edrobheni ziningi izinto ezenzeka khona. So nje ngimshayela ihlombe ngifisa ukuthi umasipala wakule ndawo nosomabhizinisi bale ndawo belula isandla kulomcimbi emkhulu kakhulu. Yabona istage esila ngicabanga ukuthi ilezi somfowethu ngicabanga ukuthi bazibonela nabo ukuthi ngonyaka ozayo kufanele beselule kangakanani isandla omasipala bala emkhanya kude nosomabhizinisi bala emkhanya kude kungebona bodwa nosomabhizinisi ngibakwezinye indawo siyacela belula isandla lomcimbi uhlezi ukhona. Ngeke ngisasho ukuthi ukhule ngiyibone mina ingane ezalweni nempandla nentshebe nakho konke ukuthi indala ngiqala ukuyibona la eMdletsheni ngomcimbi kaMthandeni. Umthandeni ufikele kimi ngamdlulisela kwabanye abaculi ebebedumile ngaleso sikhathi sabambisana kakhulukazi umuntu engabambisana naye kakhulu ekukhuliseni umthandeni ngingabala uJaiva ngibale umjikijelo nabanye ke nje abaculi ebebesondelene nathi ngesikhathi senza ondaba zekwayo ngoba akuyona into eyenziwa yimila nomthandeni nomjikijelo kuphela kodwa bakhona abanye ababengemuva abafana noNgiga nabo Jaiva nomnikezo. So kwazi wagcina sekukhandekele into yagcina isiqanjwe igama eyayisibizwa ngeEast kodwa kahle thina sasingaqondile ukwakha le yanto. Thina sasakhe nje iqembu ondaba zekwayo kwabantu ke mhlambe abangenelela bagcina sebebona mhlambe leli iqembu eselikhandile lifanelwe elinye igama mhlambe ngokuqhathanisa mhlambe namanye amacika edumile ngaleso sikhathi uyabo. So njengamanje yena sifisa ukubabuyisa ondaba zekwayo kulonyaka sizophinda futhi silivule ithuba lokuthi abaculi besondele ondaba zekwayo ngoba asifisi ukuthi ondaba zekwayo kube into yethu sodwa ngoba igama lithi ondaba zekwayo lisho ukuthi mawudumile uhlezi usematheni kubantu ondaba zekwayo. So umculo nomculo odumile ofisa ukusondela kithi izandla ivuliwe kodwa kakhulukazi yithi abaholi bondaba zekwayo akekho ngazi njengabasunguli noma ichala khase lingasekho kodwa ngoba lisishiyele imbewu umzukulu kaShafuza umfana omncane siyathemba ukuthi lesa sithombo masingasinisela sizokhula naso sikwazi ukuthi ngelinye ilanga sithele izinto ezimnandi bejabula abantu emculweni kaMaskandi. Asuka madoda sithi halala Mthandeni halala. Halala Mthandeni halala eMdletsheni halala bathi umthandeni lo nomthandeni lo abamaziyo abazange bamba. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kanti ke besinobaba lana ke ingqonqo bathi ufudo olidala bathi uAli Mgube kuyona ke Mashelelo TV wena nje uvela usubscribe wenze njalo igama lami ke nguMC Nkomose bathi uNhlanhla bathi uthole bathi Nhlina Mhlophe ngaba ngibamnya ngabe yavelaphi.